Yabafethu siphila komunye umhlaba la. Akusasizwana manje. Yabo mfethu mawukuthi expect ukuthi ukuze upope mfethu okanye ukuze uye phambili okanye ube na something yokuphila ubheka ukuthi kunomuntu okumele ukuthi ekusizwe ngemuva kwakho. Yabafethu akusatakulwana manje. Umuntu mfethu umuntu nomuntu mayibonene. Mawuthi uzo relax mfethu uhlalela ukuthi no like ngidependele kusibani uyongisiza. No bafethu akusasizwana manje. Kuphela ngale video le mhlawumbe ungakubona ukubaleka kwayo but ngiyakuqwashisa ntanga ekuthenini mfethu kulento obona ukuthi ukholelwa kuyo ukuthi one day yokusebenzela hlala kuyo mntaka baba gxila kuyo mfethu yenze mfethu kuthi umuntu uyophiliswa inqomo zakhe kanti izona ziphi lezo nqomo lezo inqomo iqala emcabangweni before uwenze akungabe ukuthi uyaphupha kuphela but awenze namaphupha nawo ahlangabezwa ukwenza phupha bese uyenza mfethu akusizwana manje bafethu kunalokho ke mfethu mawuthi uzosaba abantu ukuthi mfethu uwenza into ukuthi usibani uzothina uzo-end up ungenafa khona yini uphilela abantu if wena uzoba nale mentality yokuthi I know mengenza into ukuthi bathi unandabani nalona yazi mfethu mina ekutshela into eyi-1 bro ileyo ukuthi yabo mfethu umuntu oyisitha kweni i-top fan yakho yena umuntu okwenza ukuthi upope loyo because igcina konke yena umuntu ohleze ebheka ukuthi kahle kahle yini oyipostayo uwenzani iyona fan yakhe enkulu leyo musu kubashaya mfethu bese ushaya into yakhe yaphambili the more uzondo ilawo yaphambili khona beke inhliziyo eceleni bese ufaka umqondo phambili iba business minded uzokwazi ukuthi ube successful.